ukulungiswa kwesikolo sizoxoxa sizoyithola i-report vele njengoba eshilo u-program director masiqeda lesikole sandayo ngiya eMaritzburg kuyohlangana namanye ama-officials ne-organized labor just ukuthi sibe ne-picture ukuthi sosebenza kanjani ukuya phambili kuma-challenges esinawo kodwa senza kanjani ukuthi kube khona stability ngoba noma kuthi iy'nkinga zikhona zenganani kodwa ayingakholaphsi i-sector ngoba le sector akuyona yethu futhi le sector iyona eyenza i-economy. Yabona uthisha ukhipha u-engineer, uthisha ukhipha i-accountant, uthisha ukhipha udokotela. So i-sector ya-education ibaluleke kakhulu. Ngomgwaqo ngeke wakhiwe bekuthiwa uthisha ngafundisana umntwana ukuthi umgwaqo wakhiwa kanjani. So ingakho kubalulekile kakhulu ukuthi sibambisaneni, siqhubeke sibambisaneni ukuze abantwana baqhubeke baye phambili nathi esilera. Ngalo mazwi siyafisa ukuthi sinibonge kakhulu nkosana ngomsebenzi omuhle enwenzayo. Njengoba siqale ngishilo ukuthi sisazoba khona la ezakheni. Ngenza singabe khona ezakheni high, mhlambe sibe ka-E, mhlambe sibe ka-C, mhlambe sibe kanjalo ukuze ngoba siyafisa ukuthi i-cluster including i-Sanchez ingaphansi kwale cluster, yeah, including i-Sanchez ngoba uma singabi focus sigcine sibheke iy'kolo esithi zenza kahle sishiye iy'kolo zakithi sikwazi siyi-support kungafanele sibe ne-supporting mechanism ezokwazi ukuthi sisiza kanjani iy'kolo ngayo yonke indlela, academic, infrastructure, nawo kunye. Nawo ukuthi mhlambe I think enye exercise esiyicelile kwi-meeting besinayo for those sebekutshelile director sifisa uthisha iy'kolo zinabo bonke nothisha uma kunama-space angangani ama-space kodwa enye-ke yenkinga ezoba khona ukuthi ngenxa yokwehla kwe-enrollment kwesikole esithize kufanele manje kuthatha uthisha walesikolo aye kwesinye isikolo. Yabona-ke ilo ngoba awukwazi phela ukukhasha othisha abaningi kwi-system eyodwa. So enye into ingakho kubalulekile ukuthi i-enrollment sihlezi si-maintain noma siyinyusa ukuze uzokwazi ukuthi inga-affecti. Yabona njengoba kusekhona u-deputy principal uma isikolo i-enrollment yehla uzohamba u-deputy principal ngoba uzobe nge-enrollment engasa-qualify ukuthi abe khona. Then bese kufanele asuke u-deputy principal ngoba ngaxoxa hayi ukuthi uyaxoxa uba khona kwi-system kufanele simplace somewhere. Now, I think locally affected izinto ezifana uthola ukuthi i-government body noma bisimfuna kodwa manje ngenxa yokuthi abazali balethanga abantwana ayikho into esoyenza.